Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose nikhuluma naye ngiqhamuka lapha ngaphansi koMkhanyakude ngokusebenza ngilapha ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje ngizophinda futhi nginihlaziyele amaphupho kulabo abasuke bengazwisisi kahle noma bengawaqondisisi kahle amaphupho asuke bewaphuphile. Okay, sizoqala la ngokuthi enene mangabe kusuke kwenze njani mangabe uphuphe amakhowe. Amakhowe mawuphuphe wona asikho isidingo sokuthi ukhathazeke ngoba amakhowe mahle kakhulu, ayinto eyinhlanhla kuukuthi ke siwaphupha thula ukuthi ngendlela ezahlukahlukene khona ukuthi mhlawumbe umuntu uzowaphupha ewakha engena nawe endlini konke lokho kukhomba into eyinhlanhla kuwena esuke iseduzane ikulandela, okusho ukuthi inhlanhla nje engaqhamuka noma inini. Uphinde la mangabe uphupha umuntu odutshulwayo. Uma uphupha udutshulwa kuthi akucishe kufane nokuphupha ugwazwa inkomo mangabe igwaza. Loko amaphupho akhombisa igadlo kuwena ukuthi kunomuntu okusuke ekumise kabi ngaleso sikhathi osuke ekugadla. Mangabe uphupha isibhamu, udutshulwa noma uphupha inkomo ikugwaza. So lelo phupho alilihle kahle ngempela, kusuke kufunakala ukuthi uthi ukuvula amehlo kakhudlwana. Kuphinde futhi uma ngabe uphupha umbani, mangisho umbani kunjenganokuthi mhlawumbe uthola ukuthi uzophupha kungenwa umbani ekhaya, ungena endlini noma uphuphe mhlawumbe kwesinye isikhathi kwawona umbani ukushaya. Umbani ke awumuhle kahle ngoba uhamba nolaka lwabaphansi, kusuke kuyinkulumo zedlozi lezo kodwa manje suke sekomba ukuthi sekukhona ulaka. Sekufunakala ke ngaleso sikhathi mengabe uphuphe into ethi ayifane naleyo, sekufunakala ukuthi uzigade ngempela, usukume ubheke ukuthi ngabe kukuphi la ungenzi khona kahle noma ekhaya kukuphi la kungenzeki khona kahle. Yini le eyenza ukuthi abantu abadala bese befuna ukuveza into ewulaka? Akumele ke lonto enjengana le ibe into ozoyiziba kakhulu. Okay, kuphinde la uma uphupha inkomo incelisa. Abantu bakubuza nje kakhulu uphupha inkomo incelisa. Mangabe uphupha inkomo incelisa, lokho kuyinhlanhla futhi kusuke kukhomba ukuthi khona ukuthuthuka okuzovela maduzane kuwena, kuyinhlanhla kakhulu ngoba phela manje inkomo izele iyancelisa, isukuncelisa obvious incelisa ubisi, so lo into enhle akusiyona into embi. Ngidlule lapho. Mphinde futhi ukuphupha uchama. Ukuphupha uchama noma uzichamela akusiyona ke into enhle ke le. Ukuphupha uchama kuhamba nesichitho, kuphinde futhi kukhomba ukuthi wena khona isimo sento ezilwane osuke uphonswa ngaso. Kungenzeka kube isichitho sakho asihambi sodwa, sihamba kanye nezilwane mangabe uphupha uchama noma uzichamela. Leyo nto ufuna ke uthi uzama uthi ukunyusa amasuku ngempela, usukume uzame izinto zokuvimba izinto enjengana lezo, uzama ukuqhuma uchele nasekhaya, kodwa nje usukume. Akuyona futhi into ongakwazi ukuthi lonto kuyizibe uhlale ngoba akumele mangabe usuphupha into enjengana leyo ebese uhlala uyiye ukuthi ihlale kuwena izizinze, ngoba kusuke sekukhonjisa ukuthi kahle kahle iyaphonswa lento kuwena emzimbeni wakho, izobe isikwenzela izinto ezimbi. Wonke umuntu uyazi ukuthi isichitho asisihle futhi masaba nezilwane ke sizokwenza umonakalo omkhulu kakhulu kumuntu. Siphinde la uma ngabe uzophupha iPerfume noma uphuphe kunuka kahle, lokho futhi kuhle kakhulu ke lezo ngoba kuzinkomba zezinto ezintsha ezisuke zizoqhamuka empilweni yakho kodwa ezinhle. Ngenzeka kube uzothola isithando sakhe esisha noma mhlambe makungesona kodwa khona okuhle empilweni yakho okuzoqhamuka mhlambe obukade ungakulindele. Okay, siphinde la sizumabe sizophupha uduka. Mawuphupha uduka ke ephushweni akukuhle lokho, kusuke kukhomba ukuthi empilweni yakho kusakhona la ongaqenzi khona kahle noma kusakhona ubunzima bempilo osazohlangabezana nabo ngaleso sikhathi. So nje akukuhle ukuthi mengabe uphupha uduka, ufunakala ukuthi usukuzinuka amakhwapha ngaleso sikhathi. Mengabe uphupha uduka akukuhle kahle, bheka ukuthi ukuphi la ungenzi khona kahle, uzame nempilo yokunyakaza ngoba kukhomba ubunzima bempilo obuzolandela empilweni yakho. So nje namhlanje ngizocela ukuthi ke ngithi nje ukuthi ngime lapho, izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.